Bafunani? Ngifuna uloya. Bafunani? Mawucabanga likhona izwe lase-Afrika ongenza khona kanje uqhamuke eSouth Africa uhambe uyomasha kwelinye izwe uhambe uyoyitoyitoya kwelinye izwe ushaya amaphoyisa kwelinye izwe. Hhayi, ngabe usufuna ukufa ngalelo langa. Yabona thina mfowethu, labantu laba mfethu bayasidelela mfethu, bahleli la ekhanda bayadansa, bashaya amavosho, bayabhosha, benza yonke into abayithandayo. And obani abasijwayeza nalabantu? Osopolitiki. Bahlulwa ukwenza umsebenzi wabo ukuthi baqashe abantu abazogada amabhodi, bazi ukudla imali nje bona. Thina sama citizens nje siyihlama kubona. Ko-right, akubonakale ukuthi obani kahle kahle abantu abazindlavini. Thina ungabe kuthiwa sishaya ama-peaceful march, kuthiwani? Kuthiwa abantu base-South Africa bazinophobic. Obani-ke abaphehla udlame? Hhayi bafana, ayikho lento.